Hayi cha inkosi phela sengiyabona ukuthi yini eyenza izingane zibe izigebengu. Hayi kumnandi phela ejele. Hayi lento abenziwa yona ezikolweni. Babodwa bahluntula izinwele uyezwa kuthiwa uthisha usekama ingane. Wazi kahle ukuthi isikhathi secorona. Hayi kodwa uyikama ngekame kade likame ezinye izingane nayo inkwethu nazi izintwala uyayihluntula. Kwamina nje ngishuqula idungu ngoba ngiyazi ukuthi ukukameza ami izinwele akulula. Kubuhlungu kukama le zinwele zethu esinazo. Mase uzoyihluntula nje uyihluntule nje ingane. Hawu, hayi cha ngeke ngathi kumnandi impela ejele kunokuya esikoleni. Omunye ngapha sisababaza ukuthi nange faka ingane etoilet lomgodi. Nange omunye ngapha ukama ingane. Futhi yabona ke nje lokhu ukama ingane ngeke ngadinwa ngayibona ukuthi yabona nje ukuba kuthiwa ngiseduze abe ngiyambamba ngimdedele futhi bekuzofika imoto yamaphoyisa neambulance. Mina bengeke ngingene eambulanceni ngoba bengeke ngimiyeke. Kuthiwe nje ukama ingane ngathi mina ha ekabani lengane ekuthiwa ikamile uthisha angithi phela kwamasho ukukama kubuye kuchaze nenye into so ngicabanga lokho yakukama ke mina kodwa nakho lokho akwenzile ukukama hayi kusikhathi secorona sizothi sifika amagciwane izingane zibe ziyowalanda kothisha esikoleni umuntu akayifakile nemask ile ngemqaleni uvimba isilevu kushuthi yakhe icorona ihamba ngesilevu saze savelelwa. Hayi ngapha ziyabuya ejele kumnandi iboshwa ziyayijabulisa zidla amatamati kumnandi ejele. Hayi esikoleni izingane zifakwe ema-toilet emgodi. Izingane zikanywa ngamakama nenkwethu nezintwala zezinye izingane. Hayi hulumeni kanti ukuphi? We baba ubheka icele. Awusibuzele ukuthi kanti yini laba ifake eziboshweni. Lokhu kugqugquzeleka wawunakho ngotshwala akukufake ngapha ke manje nazi izingane zethu igcilaze kukhona. Habe. Hey, labo thisha sebeyosiza ukuthi ngisabe icorona bese ngiyibambele mathupha. Ukuthi ke nje kule insuku ngisakwi social distance. Uma bengingekho kwi social distance, hayi bengoyibambela mathupha. Habayibonga icorona. Ha! Hey, mina ngiyayibambela, ngibambele endodeni ngiyibambele kumfazi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.